Mntanami, mina Ngadlwengulwa, ukuze kuzalwe wena. Ithi Mntanami, mina Ngadlwengulwa, ukuze kuzalwe wena. Ukubona wena kungikhumbuza umlisa owayeshona evumbuluka edelisa inkanuko yakhe. Angiktheli ngezinyembezi Mntanami, ukuthi nawe kumele ufike njengabanye. Ngiyaphinda ngiyanikelela, ngixolisa ukuphazamiseka. Ithi le ntokazi siyabona sokufuna uthando nokuvikeleka sibe siphinde kuyigqilazi yokucathi le nduku. Kusesangweni kaZulu sonke sihambisana sibe emathuneni izinyembezi sigcola amehlo umuntu ubhale umswelo ngaphambi amatshali basibuza kungani kwenzeka kube yami intokazi. Bethu ubufakazi ngale ntokazi. Bathe le ntokazi beyithwele emzimbeni beyihambe yananela amazinyo uthotho bathi abagcina ibona bengasenawo lamazinyo abatshazana. Bathe nento nje somzimba wakhe bengasaphelele bathe benyukezwe nangokucathi lokubanga ngemba ukuthi umuntu wesilisa wenzeleni. Sisamangele sonke endlini sibukisa uqoqa inhloso lokubona nje ngasho kanye kuphuma isidumbu. Kube sekuvela izwi lwesifazane livele emafini lithi ungani ngiphuca ithuba lami lokuphila ngisemncane kanje. Lithi ngithini ngesifiso zami nami ngekusasa lami bengithi sofubethele. Lithi madoda naphenduka izilwane thina siphendula ukudla kwenhlabathi. Ithona siqinisorowe ngokesizwe. Ngicela uphumelele ngaphandle batshele siphelile imbatho sesizwe. Ngoba izina sikasenza kakhona siphuma imbatho sesizwe senza umhlatshelo wokucela. Ubani kompyutha abafana bafana hleze bezingcobe ezivele sisenza ngakhona. Uthekele ayikapheli. Uthe sisazoqhubeka lichithele igazi abesifazane nje amadoda futhi ubudoda afaka ubulwane. Uthe singabe sisamkhalela-ke. Uthe sikhalele nina nabantwana benu selibona umuntu akusekho umuntu inkosi. Uthe vele lolaka lobiwe sendleleni yethu. Uthe sengikhalela ukubona iy'ngwane ngeke sakhula sibuka umhlaba uhlobo. Ubese kusukuma bevala umkhuleko. Uthe sesisaba nokucela kuwe Nkosi uJesu hlezi nawo umuntu wesilisa sangamenzeli wesifazane phansi. Ube mkhulu ameni ebandleni. Kwabe sekukhuluma oyedwa wesifazane. Bese saba nokuvala amehlo la. Usangathi oyedwa wesifazane simthole ngasaphelele. Ngithandaziseni maholo kube mina ngikubona kumhlamba bambone zathi udebe lomlomo. Indlala ibanga ukusize emhlabeni. Ngiyabonga.